St. Mark chapter 12 beginning from verse 1. Ivangelo kaMark isahluko esi-12 isahluko. Wayeseqala ukukhuluma kubo ngemifanekiso ethi umuntu watshala isivini, wasibiyela ngothango, wemba isikhamo, wakha isiqongo sokulinda, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe. Ngenkathi efaneleyo wayesethumela inciko kubalimi ukuba ithathe kubalimi ezithelweni zesivini. Bayibamba, bayishaya, bayimukisaze. Waphinda wathuma kubo enye inciko, yona bayilimaza ekhanda, bayithuka. Wathuma enye futhi, yona bayibulala, nezinye eziningi, ezinye bazishaya, ezinye bazibulala. Kwase kusele umuntu munye, indodana ethandekayo, yona wayithuma kubo ekugcineni ethi, bayakuyazisa indodana yami. Kepha labo balimi bakhuluma bodwa bathi, lo uyindlalifa, wozani siyibulale, ifa libe ngelethu. Base beyibamba, bayibulala, bayiphonsa ngaphandle kwesivini. Uzakwenzani umnini isivini na? Uzakuza ababhubhise labo balimi, isivini asinike abanye. Aniwufundanga yini umbhalo othi, itshe abalinqabayo bakhe, lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Base befuna ukumbamba, kepha besaba isixuku ngoba bazi ukuthi ukhulumela umfanekiso ngabo. Base bemshiya bamunka. Khona abanye babaFarisi nabakaHerodi bathunyelwa kuye ukuba bamhile ngezwi. Beza bathi kuye, Mfundisi, siyazi ukuthi uqinisile nokuthi awukhathali ngamuntu, nokuba awubheki ubuso babantu, kodwa indlela kaNkulunkulu uyifundisa ngeqiniso. Kuvunyelwe ukuthela kuKhesari noma qha? Sithele nokuba singatheli na? Kepha yena ekwazi ukuzenzisa kwabo wathi kubo, ningilingelani na? Lethani kimi udenariyu ngimbone. Bamletha. Wayesethi kubo, ngokabani lo mfanekiso nalo mbhalo na? Bathi kuye, ngokaKhesari. UJesu wathi kubo, nikani uKhesari okaKhesari, noNkulunkulu kaNkulunkulu. Bamangala ngaye. Khona kwafika kuye abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Bambuza bathi, Mfundisi, uMose wasilobela ukuthi uma kufa umfowabo womuntu eshiya umkakhe engashiyi mntwana, umfowabo makamthathe umkakhe amvusele umfowabo inzalo. Kwakukhona izelamani eziyisikhombisa. Owokuqala wathatha umfazi, wafa engashiyanga nzalo. Nowesibili wamthatha, naye wafa engashiyanga nzalo. Kanjalo nowesithathu. Abayisikhombisa kabashiyanga nzalo. Ekugcineni kwabo bonke kwafa nomfazi. Ekuvukeni mhla bevukayo, uyakuba ngumkabani kubo, lokhu abayisikhombisa babe naye engumkabo na? UJesu wathi kubo, angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu na? Ngoba mhla bevuka kwabafileyo abaganwa, abendiswa, kodwa banjengezingilosi ezulwini. Kepha maqondana nabafileyo ukuthi bayavuswa, anifundanga yini encwadini kaMose ngesihlahla, ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuye, wathi, nginguNkulunkulu ka-Abrahama, noNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe na? Akasiyo uNkulunkulu wabafileyo, kodwa owabaphilayo. Nidukile kakhulu. Kwase kusondela omunye wababhali, wayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? UJesu waphendula wathi, owokuqala ngowokuthi, yizwa Israyeli, iNkosi uNkulunkulu wethu, iNkosi yinye.
Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Owesibili yilo, womthanda umakhelwana wakho njengalokhu uzithanda wena. Awukho omunye umyalo omkhulu kunale. Umbhali wayesethi kuye, yebo mfundisi, ushilo ngeqiniso ukuthi yinye, ayikho enye ngaphandle kwayo. Futhi ukuyithanda yona ngenhliziyo yonke, nangengqondo yonke, nangamandla onke, nokuthanda umakhelwana njengalokhu umuntu ezithanda yena, kudlula yonke iminikelo yokushiswa nemihlatshelo. UJesu embona ukuthi uphendule ngokuqonda, wathi kuye, awukude nombuso kaNkulunkulu, akwabe kusabakho onesibindi sokumbuza. Khona uJesu efundisa ethempelini wabuza wathi, basho kanjani ababhali ukuthi uKristu uyindodana kaDavide na? UDavide uqobo lwakhe washo ngoMoya oNgcwele ukuthi, iNkosi yathi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami, ngize ngibeke izitha zakho phansi kwezinyawo zakho. UDavide uqobo lwakhe umbiza ngokuthi iNkosi. Pho uyindodana yakhe kanjani na? Isixuku esikhulu sasimuzwa ngokujabula. Ekufundiseni kwakhe wathi, xwayani ababhali abathanda ukuhamba bembethe izingubo ezinde nokubingelelwa esigcawini, nezihlalo eziphambili emasinagogeni, nezindawo ezingenhla ekudleni, abadla izindlu zabafelokazi, bekhuleka isikhathi eside ngokuzenzisa. Laba bayakwamukeliswa ukulahlwa okukhulu. Wayesehlala phansi, baqondana nomphongolo womnikelo, wabuka isixuku sibeka umnikelo emphongolweni. Abaningi abacebileyo babeka kakhulu. Kwase kufika umfelokazi ompofu, wabeka amafadingi amabili okuyisitebela. Wayesebabiza abafundi bakhe, wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, lo mfelokazi ompofu ubekile kakhulu kunabo bonke ababeke emphongolweni, ngokuba bonke babeka kokuchichimileyo kwabo, kepha yena ebumpofuni bakhe ubeke konke anakho, konke abephila ngakho. St. Mark chapter 13 beginning from verse 1. Ivangeli kaMark isahluko seshumi nantathu. Uthe ephuma ethempelini, omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Mfundisi, bheka amatshe anjani nezakhiwo ezinjani. Jesu wathi kuye, uyabona lezi zakhiwo ezinkulu na? Akushiwa itshe phezu kwetshe elingayi kudilizelwa phansi. Esahlezi entabeni iminqumo maqondana nethempeli, oPetro noJakobe noJohane no-Andreya bambuza bebodwa, bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini, nesibonakaliso siyakuba yini lapho sekuyakufezeka konke lokhu na? Khona uJesu waqala ukukhuluma kubo ethi, qaphelani ningadukiswa muntu. Kuyakuza abaningi ngegama lami, bathi nginguye, badukisa abaningi. Nxa nizwa izimpi namahemuhemu ezimpi, ningethuki, kumele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso. Kuyakuba khona ukuzamazama komhlaba, izindawo ngezindawo, kube khona indlala. Lokhu kungukuqala kwemihelo. Kepha ziqapheleni nina, bayakunikhaphela emphakathini, niyakushaywa emasinagogweni, niyakumiswa ngaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo. Kepha ivangeli limele ukushunyayelwa kuqala ezizweni zonke. Uma beniqhuba benikhaphela, ningakhathaleli ngaphambili eniyakukhuluma,
kodwa lokho eniyakukunikwa ngaleso sikhathi kukhulumeni ngokuba kakunina enikhulumayo kodwa umoya omngcwele. Khona umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe. Yebo, abantwana bayakuvukela abazali babo bababulale. Niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Kepha nxa nibona amanyala encithakalo emi lapho kungafanele khona, ofundayo makaqaphele, khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni. Ophezu kwendlu angehli, angangeni ukuyothatha utho endlini yakhe. Osensimini angabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Khulekelani ukuba kungabi sebusika, ngokuba lezo zinsuku ziyakuba nosizi olungazange lube khona olunjalo kwasekuqaleni kokudalwa akudalayo uNkulunkulu kuze kube manje, nolungasayi kuba khona. Uma iNkosi ibingazifinyezi lezo zinsuku, bekungesindiswe muntu, kepha ngenxa yabakhethiweyo eyabakhetha yazifinyeza lezo zinsuku. Khona-ke uma umuntu ethi kini, bhekani nangu uKristu, noma bhekani nanguya, ningakholwa. Ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga, benze izibonakaliso nezimangaliso ukuze badukise abakhethiweyo uma kungenzeka. Kepha qaphelani nina, senginitshele konke ngaphambili. Kodwa ngalezo zinsuku emva kwalolu sizi, ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayikukhanya, nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini, namandla asezulwini ayakunyakaziswa. Khona-ke bayakubona iNdodana yoMuntu iza emafini, inamandla amakhulu nenkazimulo. Lapho iyakuthuma izingilosi, iqoqa abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni womhlaba kuze kube semkhawulweni wezulu. Fundani umfanekiso emkhuhwaneni. Nxa igatsha lawo selithamba lihlume amaqabunga, niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona lokhu kwenzeka, yazini ukuthi seduze ngasemnyango. Ngiqinisile ngithi kini, lesi sizukulwane asikudlula kungakenzeki konke lokhu. Kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awayekudlula. Kepha lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo, nazingilosi ezulwini, naNdodana, nguBaba kuphela. Qaphelani nilinde, ngokuba anisazi isikhathi ukuthi siyakuba nini. Kunjengomuntu owahambela kwelinye izwe, washiya indlu yakhe, wanika izinceku zakhe amandla, ileyo naleyo wayinika umsebenzi wayo, wayala umlindi sango ukuba alinde. Ngakho lindani, ngokuba anazi ukuthi inkosi yendlu iyakufika nini, noma ngokuhlwa, noma phakathi kobusuku, noma ngokukhala kwezinkukhu, noma ekuseni. Funa ifike ngokuzuma, inifumane nilele. Kepha lokhu engikusho kini, ngikusho kubo bonke, ngithi lindani.